Hayi, siyazizwa indaba. Siyazizwa indaba. Indaba ke zithi indaba zithi uyazi kuneyinkuzimalanga laphana kuko la embuthweni wethu lo-MK lo mbutho onokuthula nje lo. Kuneyinkuzimalanga ezizizela ngalomqondo wangale kwagogo wokuthi zona ayitshelwa, zona ayiphikiswa, zona mase yishilo yishilo. Wey'ngane zakwethu nina ngisho kini ke manje aniphethe zona imbongolo njengoba nisiphethe nje ukuthi uma usuphethe umuntu akusho ukuthi wena usuke usucabanga kakhulu kunalabantu osukubaphethe. Ayichazi lokho leyo. Usuke ucabanga njengathi ukuthi woba nisuke unikezwe amandla ukuthi siphathe. Akusho ukuthi manje ususiphethe sewusiphathele nomqondo. Ake niyeke nje lento okwazi ukuthi manje nisiphethe nina senisiphathele nanomqondo. Senithi sizozwa ngani. Ikakhulukazi akusibona la abantu abaqhamuka bezongena ku-MK nje ngoba beyithandela i-MK or beyithandela umsholozi. Yingoba begcwele umqondo wangale kwagogo ukuthi umuntu uma umphethe uyamtshela ukuthi mina uzozwa ngami awuna chance. Yimi engizokutshela ukuthi uyenza yini. Lalelani. Aniphethe zona imbongolo. Aniphethe zona imbongolo. Ovese uyibophele ibembili bese ufaka igeja uthi ayile insimbi siyiqede. Aniphethe zona imbongolo. Niphethe abantu. Ake niyeke nje leyo nto leyo iyekini. Iyekini. Uyabona inkosi mangabe iphethe. Isukuphethe abantu. Inkosi nje obusuku inkosi nje. Isuku inkosi ngabantu. Uyabona uma uyitholile i-chance kwathiwa wena uyi-convener or i-coordinator ye-MK. U-coordinator ini? Kusuke kunomuntu osuke lapha ngaphansi kwakho. Uma uyi-convener kusuke kunomuntu osuke lapha ngaphansi kwakho. Uma ngabe u-chairperson nje ingoba kukhona abantu abalapha on the ground. Kunabantu wena osuke ungaphezu kwabo. Uyabona uma beke basuka uzoyibona u-chairperson wedwa. Kungasenamuntu. Yikho kwakuthiwa inkosi ngabantu. Inkosi iyinkosi ngabantu, isuke iphethe abantu. Inkosi ke iyihlonipha isizwe sayo ngoba isona esiyinikeza amandla ukuthi iphathe. Inkinga yeni i-1 ukuthi nina niyayikhetha. Inkinga yileyo ukuthi iningi lenu liqhamuka selinama position. Nasi inkinga la ikhona. Yikho ningazi ukuthi abantu baphathwa kanjani ngoba niyayikhetha. Anyuswanga abantu banibeka lapho ninyusile nina naqhamuka seniphethe. Yikho ningazi ukuthi kuphilwa kanjani nabantu ngoba ninyuswanga abantu. Makuthiwa siyanithatha sinibuyisela back to emphakathini. Yofika unifaka ikick and bhobozo umphakathi ngoba nina anikwazi ukuphatha abantu. Anibizelwe kuzophatha abantu. Ama-qualities e-leadership anawo niza ngalomqondo wangale kwagogo ukuthi thina siyadloba sike singene sivula kuvaliwe thina singena noma yikuphi la kufanele singene khona bese nikhohlwa ukuthi ezinye izinto ziyashintsha abantu i-ANC bafundisa into eziningi ukuthi ungavumi noma yini. So lento iyinkinga yini la beniphazamisa umbutho kakhulu niphazamisa i-MK niphazamisa kakhulu ngoba kuma by election sibana leyo yes focus yethu ayikwakho kuma by election but lokho kuncane ucosha lokho sokhomba umehluko omkhulu niphazamisa i-MK nina kuma by election ngoba niyazi ukuthi ngale beningodlova bakhona senyela ngaphambi kwe-MK namanje nisazodlova niyaphazamisa umbutho kakhulu abantu beze ku-MK beze ngokuthula ngoba bethi nali ikhaya esizohlala kulo bafica impongo eqhamuka seyiphethe. Bafica impongo eqhamuka seyiphethe egcwele umqondo wangale kwagogo ukuthi thina siyadloba sifike singene sivula kuvaliwe. Siyazizwa ke indaba ukuthi manifika kubantu niqhamuka uzositshela ukuthi mina nginama meeting ku province mina kwenzeka ukuthi ayibo. Abantu ababaleka kakhulu yithi esilapha.
yithi esilapha ngaphansi ungayijeni phela ngoba ugibelile hata waya phezulu estepsini sokugcinela latini mina engilapha phansi angiselutho ngizothi gudlulile hata ngakuzwe kamnandi umuntu njengamanje onamandla ekuphepheni kwakho ukuthi ufike esicongweni la ufuna ukufika khona pheke kothayela yimi umuntu onamandla ukuthi futhi ungafiki yimi njoba ngilapha phansi nje ngizodonsa ikhaphethe ngizodonsa ilatha ake nifundiseni ukuthi la abantu abalapha phansi bayahlonishwa bakhulu kunani ibona abantu abakhulu kunani la abantu abalapha phansi ibona abantu abakhulu kunani uyabona iqembu lebhola elikhulu abalandeli bebhola iqembu libahlonipha ukudlula abantu abadlalayo bayahlonipha ukudlula yonke management ye-team abalandeli mase bethela coach uyahamba semfundo benza noma yini uzohamba ingoba banamandla so uyabona mangabe ungabahloniphi laba bantu kushuthi kunenkinga khona enkulu ibona abantu abaphethe yonke into ibona abantu abaphethe onke amandla ungethi ngoba phela nina ke nina nyusanga phela ithi nikukhumbule nakho ningakukhohlwa ukuthi akusithini esathi usibanibani oright engasiphatha nize nje ngalomqondo wenu wangale kwagogo ukuthi thina siyangena la and umqondo wenu la kakhulu into egcwelela emakhandeni ukuthi nizobenefit hayi ukuthi nizosiza abantu onizolekelela umphakathi ngeenkingo nazo umuthi yana isikhathi esiningi laba abantu abahambe besiza abantu abashelwe imkhukhu abantu abalambile abantu abanenkinga yogesi yama-transformer anikho nina aniveli kuvela la abantu abezeke emkhengi inhliziyo zabo bengazobheka ukubenefit aninibonakala anikho anibonakala nikho mangabe kuphunywa kuyo campaign la kuyiwa khona hayi nibonakala nina angithi ninanisela isisu nina nokuzophatha ngenkani hayi ukuthi ngizophatha ngoba sithe sisi ayibo into ezokwenzeka thina makumele usiphathe sisoso thina ukuthi siphathe ngoba siyabona ukuthi usezingeni lokuthi ungasiphatha khona into ezinhle ongasenzela sona asibheke ukuthi unani owuphumaphi or i-background yakhe i-political background yakhe ithini asibheke lento asinamsebenzi nayo ngoba masobheka yona soba nenkinga vese uzoba out ngoba wenzanga lutho vele before bulokhu khona nje kupolitiki awenzanga next fuck all awenzanga lutho asibheke khona ongasenzela yona yikho ke ngiqhamuka seniphethe ingoba niyazi ukuthi manifika kuthina so nifaka i-chicken box nayo inkinga la ifike khona siyazizwa kodwa indaba zisho njalo indaba siyazizwa so siyazizwa hayi ukuthi azizazi so nibhekeke leyo sengishilo futhi kusho mina umacekeceke